Ngibingelele mphakathi wasemkhanya kude. So bafethu khona enye into engiyilibala yazi ukuthi phambilini sisakhula ngake nginotice ukuthi khona abantu abadala othothi umuntu uboshiwe mayiboshwa mayiphuma uthothi bahlaba noma imbuzi babonga ukuthi uboshiwe uphumile. Ngibuza ukuthi why ngoba vele mhlawumbe lo muntu ugangile ini kodwa ngithe mase ngingaphakathi ngayibona le thawo yazi lento lena ukuthi umuntu mayiphuma kubongwe ukuthi ubuyile ngoba bayazi abantu abadala bayazi badala kunathi ngomqondo bayazi ejele ngeke uyitshele into safety ngisho ungalenza icala yayisithi ulenzile icala bese uhamba uyinikela emaphoyiseni ukubopha amaphoyisa ukuthi ubalekele ukuthi mhlawumbe kunomphakathi wangakini mhlawumbe uzokubulala mhlawumbe kwenzeka iphutha noma washayisa ingane ngemoto wabaleka wazofika epolice station bese uthi safety awukho safety usungekho safety kakhulu ngoba ejele ayikho into engenzeki ayikho futhi engikulandlela izikuthole lapho okhona khona yabona namanje mina ngisayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ngoba khona into yakenzeka phambi kwami endlini ebengihlala kuyo saphuma sayela exercise si right sonke ngoba siya reportelana ekseni makhona umuntu ongekho right esho mhlawumbe etshene oseduza ukuthi yazi angikho right ningitshene lo baba ukuthi ayikho right ngeke ngiyesho kuyobala obomthetho ukuthi ungaphumi uyobala uma ungekho right khona beze ukulanda bekubalele endlini bese bekuthatha bekuyise eclinic isibhedlela sakhona akekho wathi akekho right sihambe siyophaka kushaya isikhathi siye exercise sibuye sisamse exercise sibuye sizenzele izinto zethu kuvalwa exercise sihambe sophaka mase kuvaliwe ijele nokuyidlalela kamaphepho ocasino khona abayidlalela idayisi khona abayidlalela abantu senze noma yini sihambisela isikhathi kuze kushaya u10 beze besicishele ngo10 mase bethi asilaleke so sihambisela nje isikhathi ke ngayo yonke into ke la yabo sithi sihambisa iminyaka so sithi sishaya iminyaka lapho sihambisa iminyaka ke lapho kuthi ngabo 6 akonakele lutho uthi ngabo 6 nje nayi sizomunye baba usekhulile kwakubaba nje omdala baba omuzi futhi loyana usekhulile la equme hayi kusho phezulu ukuthi hayi ngeke usibamba lonquma kabuhlungu masithi siyasuka siyakuye simfica ukhihliza amagwebu makhihliza amagwebu ushaya umnyango ke lapha ne fridge kumnyango ushaya umnyango nalo sesithukile ushaya umnyango endlini efike ke iphoyisa malifika ke leli likhona ebusuku silitshela ukuthi hayibo khona umuntu ofayo la yabo nalo ke lisuke liphethe ukey kodwa alikwazi ukuvula kufanele kuze kufike umphathi kube khona umphathi okhona noma ukapteni okhona ozokwazi ukuthi kuzovulwa kune master key kuzokwazi ehambe osayile master key ebuye kuzovulwa ke lapho ngoba kusuke sekumastiwe ezozovula akayihambe ethi lizofona ke nalo ke befike uma befika nje bemthathe futhi bemphuthumise esibhedlela ehambe esibhedlela ayisale sithi ke ukwehlisa amaphaphu nathi sithi hayi hayi uzoba right ngosithi esibhedlela hayi ekseni silala ekseni masifuka qhamuka umbiko ukuthi azikho sicela bekhipha impahla zakhe zonke lapha ekhona yabo sikhiphe sithi naziyaphi impahla thiwa hayi ungase esibhedlela uzoya esibhedlela kanti umuntu ufika washona same time efika nje esibhedlela ufika washona same time mase sithola sebesitshena kahle ukuthi hayi kahle uza kwethu akasekho useshile umbiki ukuthi kudokotela upoison ushevu esingazi ukuthi lo shevu loyo wawuqhamukephi ngoba ngalelo langa akaze kudla ukudla kwejele akaze kudla kwakade kunama visitor ensukwini lokho alaledla amasi wavuba nje amasi wayidlela amasi wabuka phaka uphuthu kuphela wabuya ngasiphakishe wabuya wayidlela amasi umuntu obekhonzela inkolo
wayekhonzela inkolo kuphela ebuye efundele iBhayibheli eyilalele wabuye futhi wayilalela kwaba ukuhamba kwakhe nje emhlabeni sasala siduma sasala singazi kwenzakaleni umbiko masuqhamusa ukuthi ushave ejele lapho ejana khona ukuthi okay safety khona ilapho ngabona khona sikahle kahle ushave uyawazi ukungena ejele ukuthi nje wena uyise emaphoyiseni ngoba usuwenza icala ejele mhlawumbe uzosinda bayakwazi ukulandela usejele bekubulalela khona ejele so kufanele nje umuntu mayisejele uthandaze ngempela ngoba nawe ungalahlekelwa isihlobo sakho senza icala elincane eboshelwe nje ukuthi ushayela udakiwe ethi mayithi yafika ejele efika ejele efice omunye umuntu uthola ukuthi baba nenkinga naye eminyakeni phambilini baba nenkinga nalowo muntu ethi yafika nje ethi hawu nangi lo muntu usefikile yabo noma uthola ukuthi mhlambe ufika ejele khona izwa walikhipha ekhathi mhlambe lo mfana loyo endaweni ehlupha mhlawumbe walikhipha naye ukuthi akaboshwe impela sokuthi mayise efika ethi hawu nangi lo seboshiwe naye yabo bese kuthiwa hayi bese kuthiwa uboshwe isikhathi singakanani bese kuthiwa hayi mhlawumbe uboshele ilokhu engahamba noma yini bese kuthiwa hayi ukuthi simlaye engabe saphuma ke bekufanele ushave ufe bese kuthiwa uboshiwe nje boshela ukuthi uphuzile wafika ejele washona abangesabuye ngebhokisi kuyenzeka ke lokho ke lokho into eyenzakalayo nanokuthi ke nje mawuyisiboshwa ke impilo yakho vele impilo yakho isengcupheni ke ngoba mina sesike safi isiboshwa phambi kwethu sahamba sayisibhedlela sangabuye wathi sesishonile ade siphakame ngephoyisa ukuthi ekwenzakalani ke kodwa ke ngeke sazi ukuthi sashaya kanjani ke khona kanje ngoba nje besithatha ngoba sasiphakame kusebaleni nje bathi besithatha kwase kukubi kubona ukuthi kubi ngoba kwahamba kolanda yilokhu inqola lombhede sabuya sazolanda sathola umbiko futhi ukuthi ayasekho sisishonile ukuthi sashaya kanjani manje ke ziningi izinto ezenzakala ejele ungahamba ubuye ungenalutho ungahamba futhi ejele ubuye ungenaliso ungaxabananga namuntu ubuye uphukile awuxabananga namuntu awunasitha namuntu ngenxa ukuthi isisebenzi mongayishaya inombolo vele mase kuthiwa kumele siphakame kumele sigwaze wena so kugwaza futhi ukuthi sugwaza phi asinandaba nixabene awuxabene namuntu awusukelanga umuntu owenze umuntu ekugwaza uphumiso ekugwaze kabi uhambe ejele ubuye ukhubazekile baningi abaphuma umuntu ethi mayixoxela ethi minazi ngoba ungibona mfethu ngafika kanje thothi umuntu usahamba ngenduku impilo yakhe yonke ethi ngafika kanje mina ejele ngifike ngihambele ethi yabona mayixoxela ngendaba yakhe ekhale ngisho iyembezi ethi yabona ngisho nabasekhaya bawuthuka uma bengibona ngifika sengihamba ngenduku ngizongihamba ngenduku impilo yami yonke iqolo lami seli kanjena ngihamba ngenduku ngagwazwa isiboshwa sifolile sibala la isiboshwa vele sasuka ngathi ngisukuma isiboshwa savele sangigwaza ngathi mathi ngiyafika nje esibhedlela kwathiwa impilo yami siyohlezi nje so ejele ziningi izinto engakwehlakalele ungenzanga lutho lapho ijena khona uphephile khona ngoba nabo ojele isikhathi siboshwa siphakama ngaleso sikhathi bayabaleka nabo bebaleke ngoba makuthiwa bathathu iboshwa makuphakama isiboshwa sisodwa bethi basanakele sikuphakama esinye lapha bayabaleka nabo bebaleke beyothatha amandla bezobuya sebaningi beyoshayisa irini bazokubuya sebaningi bayazi vele ukuthi mawuphakama awuphakameli vele ukubulala okubi ukuthi usuke la ugwaza khona usuke ungacabanga ukuthi kungenzekalani kungenzeka umtefe ngenzeka umuntu ekhubazeke kodwa usuke ungagwazeli ukubulala basuke bazi ukuthi uzochitha igazi mawuqeda ukuchitha igazi vele ubona igazi liyaphuma vele uzositshinga phansi esijokojoko bese bayabuya bezokudilikela ke bona ke so manje ujele ngeke kuvikele shathi useduze kwakho ngoba usuke engazi naye ngoba nawe uyazi phela ukuthi umhlabelo naye ukuthi ungagwaza makuthiwa gwaza isiboshwa ugwaza ulokhu ujele ingakho ngithi mina ejele uyabonga nje vele mawuphumile hayi ukuthi ulokhu uphuma mhlambe ushonile uphuma nje ungazi uthintwe ujele ngenduku ungazi ugwazwe isiboshwa ungazi uvike isikhali sesiboshwa futhi ngoba lapha siphenduka izilwane sisodwa sigwazana sodwa
ente bengiyikhulume ngithi niyazi bafethu inombolo na i-right kodwa manje inkinga lento manje inombolo ibuye isiqhathe sodwa yini kanti makuthiwa siyaphama singaphakami ngomuntu oyedwa iphoyisa kuphela obilona esingalifuni yabo kuphela lona esingalifuni iphoyisa kahle kahle siswani nalo yini singaphakami ngalo akekho umuntu ophumela obala okubi ke futhi okuwesi yabo makuthiwa uhlala endlini ezisebenzi awuyishaya inombolo usuke usenkingeni ngoba makuthiwa kuzophakanya endlini kuzophakama umuntu oyedwa ngeke suke yophakama ngesiboshwa sakwenye indle esingayishaya inombolo usuke ezophakama ngaso lesi sila endlini esingayishaya inombolo ngoba vele ikhathi sifolile suke sifole sonke siyileyo ndlu leyo usuke ezophakama ngaso leso siboshwa leso so manje ejele ziningi izinto ezenzakalayo kuningi kakhulu okwenzakala ejele uyabonga nje uma kuzoshaya isikhathi ukuthi uphumile okay nawe abandakanyanga ngoba ejele uyangena u5 years ushaya u5 years uzuphele ugcina uphuma u8 years abasazi abakini kahle kahle ukuthi kahle kwenzakalani gcine nabo sebengakukhola and then futhi kuyenze uthola ukuthi mhlawumbe usudonsa kanzima uthi ubathembisile ngoba nabakini ungabathembisa ukuthi hayi ngiyaphuma manje ojele abakini ojele bakwazi ukuxhumana nabantu bakini ukuthi njengamanje lo muntu lo besayelo 3 months esigwebeni uthi ephuma usenze icala ejele sekwazi isiboshwa ngendlela asikwaze ngathi isiboshwa icala lokugwaza isiboshwa ayashiyana khona uthola ukuthi liwesi ngempela amaphoyisa vele ngayingeni lonto avele biza ama SAPS uthatha istatement kuzovulwa icala straight ngaphandle so uzothi abantu bakini bakulindele ukuthi uyabuya ngoApril sukwazi isiboshwa so attend icala ngaphandle wena awusaphuma ijele sakudedile usuyagwetshwa sebetha bakini hayi asisangeni ke nathi kanti akananqondo abasakuvakashela ngisho ejele ke manje lapho usugcina uphendwa khona isilwane ugcina ke vele usuthi hayi vele isisekhaya ejele ayilime ezijini sulokhu ugwaza abantu uphunyukela ugwaza abantu ugcina uhlala isikhathi eside ejele thoma ejele mangayicabangeli wena vele ijele kahle kahle ijele alinyakaza lizi futhi kuyijele wena oza kulo mawusukula ufanele wenze sure ukuthi futhi uyasuka kulo ngoba mangayicabangela lokhu lokuhlela lokumukelile nje lihlala lithi hlala belokhu bekuphakelile ojele benganankinga nje bajabula bahola bona ngokubala kwakho njalo ekuseni mabefika bekubala ntabami bekubala ukuthi ukhona bayahola ngiyabonga mphathi wasemkhanya kude cela niqhubeke nifollow umkhanya kude TV